ungadluli zazi ukuthi ufunani emhlabeni. Mawungazazi uzoba nenkinga. Namhlanje abantu uganwa 1 2 ukugana abanandaba nakho. Lento awucabanga ukuthi iyasatshwa aqala ukuthi uyalala ushiye abasenandaba. Amadoda abeyenza vele nabantu besifazana abasenandaba nayo. Nabantu besifazana basafuna ukugana. Kodwa abanankinga ukuthi ungamlala umshiye. Abasenankinga. Alright. Zazi ukuthi ufunani. Ngoba uzolala kuzokubeka phi? Uzokhuluma namfazi. Zazi ukuthi ufunani. Zazi ukuthi ufunani.